angazi ukuthi umhlaba unjani nangabe unje kodwa ke ayikho into esingayitsho ndodamadoda wayini mina ngihlangana naye yazi kungithundeka nje ukuthi kambe kwakuyiyithi inyanga nangihlangana no-Irvin mina bengingamazi angazi ukuthi ngoba bengisegoli bengazi ukuthi Irvin kunomuntu okuthiwa ubizwa uDJ Amen sebenza ke kwezenkolo nomfundisi ke uZulu yazi ngathi mangifika eThekwini njengelanga uZulu umfundisi uthi kimi Joe ufuna producer ngikhumbula ukuthi ngalezi akhathi iteshi eziningi zase zinama producer thina sasingenayo isikhathi esiningi sasibaninganyana cishe ngani noma sasibathathe sasi full time yabona kusukela nje kudlala ngafuthi nami ngangithi yadlala kwadlula angabuye futhi nje ngahlangana no-Irvin noma sasihlangana enkantini sengiyambusisa wendoda uyafuna ngempela ukuthi uze kwaSport na wathi hey ndoda amadoda ngajabula kakhulu sakhuluma ke kusukela lapho sakhuluma senza zonke izinto okufanele ukuthi ngabe zenziwe samenzela wajoyina wafika wasebenza ufike nje wangena ethimini esasinayo ngokuthi le kanti waqondana nje futhi ukuthi kanti wenza ilokhu njani ezenkolo nje into akade yenza ngaphambili neSport bekasenza esithanda kwakuyona into ehamba phambili kuyena isuka nje lapho ke Victor kwasha ndodamadoda ngisaqala sasebenza naze nafika sayibamba nayibamba futhi angingathi safika nayibamba bafowethu ngoba ngikhumbula ukuthi ngesikhathi senu nangesikhathi akekho umuntu mina engangimlandela ngemuva ngithi wenzile umsebenzi yazi ngendlela engangenza umuntu othanda ukudlala ngihamba ngidlala umdlalo mhlawumbe ukuthi isho ingiluzile kodwa nangubusegoli inkinga yayingekho ngoba angithi mangifika ngekufast training shone main control ufike ngolalela isho ngithola ukuthi ayizinto zonke zihamba kahle ngokuthi bafethu Victor uyazi akekho umuntu engangithanda ukumlandela ngesizathu sokuthi anginazi futhi ukuthi na nikhetha ke kanjani nize nifike nizosebenza nami ningenza ukuthi ngikwazi ukukhuleka noma nganguphi noma ngaba ngilalele kodwa ngangifike ngazi ukuthi umsebenzi uzoshaywa umsebenzi ke ulaphana uzohamba kuphana nje yazi angazi that was an amazing team amazing team ebenginayo eSport yabantu ababeyithanda into yabo ababeyenza njengoba usubalile ke zonke izinsizwa esasibambe na futhi uthola ukuthi imidlalo eminingi iyayenzeka ukhona nawe unolwazi khona yabanjwa ngempela saphambili kwaze kwafika nezinsizwa wafika umandla Ngcobo kuqala ngikhumbula Victor kwafika no Pipan uzokuvumula ukuthi i-team yethu ike yaquka ngempela izindlela izinto ezazenzeka ngakhona akekho umuntu ongakaze anikwe ithuba ngendlela enanisebenza ngakhona nibambisene ngakhona angazi yazi ke ngithi noma ngihlezi ekhaya njengoba ngisekhaya ngicabanga i-team lebe nginayo ngalezo khathi ndodamadoda siza laphana shaya uthanda shaya ilokunyana i-2010 sesifikile iza ngiyakhumbula enye ishow nje eyakathanda ukusinikeza inkinga ngoba abaningi babeke bathi kungani lokuhlaka umuntu oyedwa emoyeni ngithi mina i-team yami ngiyayethemba ngiyazi ukuthi lento abayenzayo bayazi ukuthi yini bayenza ekugcineni wonke umuntu wagcina wabona nasesondele efika u2010 ukuthi labantu lento ebabenayo ikhanda ivision ye-team yami kwethu nangenza umuntu ngalezo khathi